Siyabingelela, obingelela ngubaba uDokotela Babusisi Bojabulile umfana nje umhle kanti uyafanana nekhehla lomlungu bengayiboni lento mina. Namhlanje sinomzulu kwamancingisi cishe athi kabahlengwe angazibamba. Awuyena. Uhamba usho njalo bobabili. Uhamba utshela abantu ukuthi umzulu amahlengwe. Bobabili. Ngiyabuza ukuthi angihambe phela ngibatshela ukuthi mangihlangana nalo ngiyamtshela mangihlangana nalo ngiyamtshela. Uyakufihla. Angikufihli. Kodwa futhi ayuthi mangiphuma la ngizobatshena nabantu abalala lifting. Manje uma ukhuluma nomuntu wesifazane wakhe kuphendula nje wenza njalo ukuphendula umuntu wesifazane. Mawuthi bengidenge impendulo vele. Cha ukhuluma nomkakho nje mase yakuphendula ebusuku. Aphendule mina. Hayi ngeke. Aphendule ba Wena angiphendulwa mina. ngobani? Ngiphendulelani? Engithi ngiyasho. Angibuzi. Ngiyasho. Uphendulelani? Uvaza akakuphendula ebusuku. Ngingabuzanga. Uyangiphendula. Hayi mina ngangiphendula sikaxaba indazi ibona. Ngathi nomunye. Ngithi mina ungathini? Kulama boyfriend yenu waqomaye ebusuku ixoxe mesithi icela nawe iphendula uthi ngasana ngisume ngiqoqe. Ngithi mina uzobe secela ukuthi mina akumphendule. Lento mokade uyenza la. Akesiyenze. Into yakhe usenefala zithoyisi. Ithi mina makanhlanhlo ngongiphendula. Hayi ngamtshela methi ngiyekama. Hayi ngathi ngamtshela kanjalothi mina ngiphendule wathi awikathi mina kade ngiphendula wena ngeke ngiphendule mina. Wathi kodwa uvukhohlakele ngithi mina hayi athi ngikhohlakele. Kanti noma ufuna ukuphendula ba mina. Hayi ngeke kube ngeke ukungiphendula ngiphendulwa mina. Ngobani? Imina ophendulayo. Mase ufuna ukuphendula naye. Ngiphendula kanjani? Athi mababa ngikuphendula. Uzomphenduzela kanjani? Uyakuphendukeza. Athi mama intembela ubese umuntu ongafuna ukuphendula. Uphendula bani? Hayi ngiyakuphendula umfazi. Uphendula bani? Noma ngathi uthwele ebusuku kayiza kuphendula. Ngiyaphendukela. Una baphusha igcalabo uthi awukakafuni ngikuphendule ngekade ibuza. Angiphendula nje uvukola le kamera lengane naku mfase ngiphendula ephenduka ebo lo mfase ngala nje ucabanga nokuphendula nami usekuphusha kwesizobhlungu igxalaba lo le kuphusha cha mina ngesikhathi kade ngiphusha la bengithi uyaguquka yedwa manje mephinde eduze hayi ngeke phela ngeke uphenduke awulona isondo ngeke uphenduke kanjulele uzokwenzela ukushintsha isayidi cha uzakuthola ngiphusha ngithi unokuphusha uthi ufuna ukuphendula na Ngithi ubuzile nami ngakuphendula mina uyindaba ungafuni ngikuphendule angiphendula nje umfazi akodwa bokwenzami hayi ngeke kanjani ukuphendula kanjani ake sibuyele emsebenzini wedlule ukhuluma ngodaba lo olubalekile la umuthi wokuchatha umuthi wokuphalaza uthini kubantu uthi awunawo why unganawo doc ngibingelele kubabukela emakhaya umavuso lo wavusa ibinotho abanye amadoda doc ukuchatha ukuphalaza mawufika kwababa umavuso angikwenzi lokho ngesizathu sami okay akekho nje umuntu ongathi wafika kumina ngamnikeza umuntu okuchatha noma ngathi akahamba iliphu 50 rand angithi inepiano yokuchatha kulaphi abantu sikase bakhipha 50 ushuthi labantu abanye basuke ngisho ko Free State beza la obenze into zokuthatha ukuthi athi ulanda into yokuthatha angichathi mina angichathi ngisho yedwa umuntu manje uma usendulini eseyifakile imali enipho ukuchatha ufuna ushaya imoto uyexopo uyofaka lento yakhe yomuthi yokuchatha uyifaka exopo usuka endulweni ngimfakela into yokuchatha yena ulaphi uthi use Free State ushaya imoto wena
ngikushaya imoto ngofaka umuntu okucatha Wa 50 rand. wa 50 rand noma ngawuhlanganisa nokuphatha ke kuze uhlangene anginawe nje umuntu okuphalaza Umuntu uthi kunento emila. la ngaphakathi Ufuna into yokuphalaza, ufuna ukuphalaza phela. akayihlalise phansi Ayisase phansi. uthi imile shuthi ime yamhlukumeza mayimile akayihlalise phansi angiphalazisa umuntu mina angichathi umuntu futhi Khehla. Uthi libuyile iVelvet kodwa umuntu akabe ne1000. yebo doc likhona iVelvet libuye ngamandla iVelvet doc libuyile iVelvet nge1000 nje kuphela Yini kodwa iVelvet? umehluko Yini iVelvet khehla? ikhekhe Okay. sikhuluma ngekhekhe la kahle umuthi Wa order wena. angwa odi Uthe wena likhona ikhekhe iVelvet. Bhalela velvet cake. iVelvet cake likhona Bengithi mina Okay. likhona nje la esikolweni ubaba uMavuso Okay. likhona ngiyakunikeza iVelvet cake leli lihluke ngokukodwa nalelo kuqala Isigodlweni likhona. likhona Akade nihlanganele nama rank nabantu. kuyiphi rank njengoba amareke abanikaka ngeThekwini Uthi ufuna ukuze esigodlweni Mavuso uthi wena wehla ku bathi ngehle yesexopo uthi ngizongifica lapho ke rank. ngimnikazi Umuntu uyakwazi ukuze esigodlweni. mefuna isigodlo yesigodlweni nginesigodlo phela mina doc angisebenzele emgaqweni Ngithi mhlako. Utata nesikhwama esicala sinebithele emncane. uzokuthola ngaphansi kwesihlahla kithi uzokuthola eduze kwalemoti vele isonto Athi yona yiphi ayisekho isiseki. kithi ayiseko seyisukile sokusenemina Athi ngiboshe isikhathi aduzota ukuthi. ayike isikhathi Ake silibuyisele ikhekhe leVelvet uthini kubantu? ikhekhe leVelvet doc likhona umehluko nalelo kuqala ukuthi leli lidinga umuntu onemali nje hayi makuthiwa unemali lizifunela nje abantu abanemali uma ufuna abantu abanemali alright uzothola bona uzothola bona ngizokunikeza bese ngikutshela uzayisebenzisa kanjani angithande ukuthi athi umuntu umezwa ngangayichaza ngiseqaleni angithandi lento ukuthi athi umuntu umezwa mangithi iVelvet cake bese ethe a-order umuthi ebese athi baba Mavuso sengilitholile kanti ulithenga emgaqweni angikhulume ngalelo Okay. ngiyamthuma mase ngithi akawulithenga ngoba ngeke alithole noma yelaphi Lelo lifuna. iVelvet cake nje awuyithole noma ikuphi Khuluma lento amadoda amabili adinga umuntu oseganiwe lento 8000 rand kodwa usunesithwala. ngiphethe amadoda amabili kodwa ungeze kumena ungakaganwa ungeze kumena ungakaganwa fika nje umuntu osowazi ukuthi usuganiwe nomfazi hayi ukuthi unengane Kubalekile ukuganwa kuma uthatha into ezifana lezi. kubalekile ngoba kufanele kube yinto yenu kufanele kube yinto yomndeni wakho le Kahle ngeke uyenze kini kahle umfowenu umedatshukelo iblock uthi ungeloba la ekhaya. Mekda umfowenu nje bengafuna ukuganwa nje njengamanje kwakhona ababona abaganiwe namanje uthi ungeloba umedatshukelo iblock. akalithungi njengoba ubona ligugile lidabukile njengoba solidabukile ngoba akekho ozolithunga bayathunga yini Kodwa mina khona into engayinotisayo. Uma ezolithunga iblock ecela umfazi amfowabo. Into engeke ngiyibone ucela ngoba umfowabo engekho. Kodwa kusala ukotini uqala emlomeni. Uqala ukhothe. Awungeni lapha embobeni engawukhothanga. ubani othungayo umnike ukhali umnike umkamfowabo othungayo uzoqala ukhothe ngoba ngeke ungene lapha yana azabuza athi umakodwa ukhotha athi phela ungene ungakhothi obe mhlambe uphange phela kana ujini akana nkosikazi usecela umnika umboni umakoti uyothatha umakoti unojijela emlomeni wonke uyojijela umunye uyabuza nokuthi umakoti wafaka emlomeni athi hayi phela ngeke uzungene ngeke ungene ngeke awungeni ungazange uqala emlomeni ufuna uqala emlomeni wenze njani uqonde ngqo uma kuthiwa uqala ngemlomeni uyagoba ni awungeni kodwa khona esingena cha phela uma uzosebenzisa lena lithi yabona lena lithi enkulu yokuthunga amajazi lena embobe enkulu imbobe inkinga lapha noma inani ithe inkinga
imbobe yenalithi nje Iyona lenki. Ukhona imbobo ngathi ihawula kaShembe lapha. lunombo Awukhothi nalithi. Finally uthuka bathi hawu usuqedile ungasayikhotha uthi ngiqedile. Bela ngangafika ugogo uMancengisi ngelinye ilanga ephethe ukhali ethunga. Mayifaka wengayifaki kanjena elokhunjana ukhali awufaka udotsi. Engitwe sengasaboni vele emahlweni. Uhamba kanjena lethi abamba ukhali athi ngabuza ngathi uzobona kanjani gogo ukuthi ungenele. Wathi ngiyeke mina ngiyayazi ukuthi kanti ufaka uzwa ngesikhathi ufaka ukuthi uhambe eceleni uyena ucontroller ngalesandla ukuthi mawungenela vela udonze ngala nengazange azabheke. Ngathi mina embobeni engakanani mangithi ngibheka leya mbobo ayivele efaka kuyo vele inkulu. Wawuvele lana ungafaka ngisho Kodwa still ufuna idlulo olimini. Cha phela ukhotha. Awukuthi wena ukwazi ukuthunga. Ngiyabona ukukhotha ukotini. Awukhothi kanje. Funa ujijela. Ujijela mlongelo uthi ukhipha siqonde ngqo. Cha phela mawuthi uzasebenza sephi. Ngoba lesi sibabinalithi, lesi sibabukhali. Uvela ujijela mlongelo uthatha. Futhi hayi noma ikuphi. Ukotini ukhotha ngaphambili. Awukhothi cha phela ukhotha lozongena khona. La uma usuyangena phela uzongena mase uthunge hey uthunge umshini hayi uthunge zabuza ukuthi lento ngathi wayifundele hayibo uyazi ukuthi ukhona umshini engangazi umshini ushaya phansi ushaya kodwa phela ukwathi usuku ngene ngolimi ngeke lento kushuthi ufuna siphinde siyibhekisisa lapho mfowethu abathi bona abakhothi okushuthi yindanto lena lo into kodwa uyakwazi ukufaka kushuthi uthunga inhlobona lo khali wakhe ngoba banalithi into okuthunga izihlalo zamasha hayi kodwa inkulu phela leyabo bonke ifuna ukhali lo wezicathulo kodwa nayo ufuna ukukhotha ngeke ukhothi ngoba bonga ukhothile uvesana uthuthu ufika ugobheke phansi uphele lesandleni ngani sowubheke phansi awusekho ngathi awusekho ukhothe la ngaphambi bese ufake la embobeni uzongena uzolithunga manje lejazi ulithunga manje kodwa nje wade kubandla akekho bengalithungela lakhe ijazi umuntu ekhiphe elidala hayi ngeke kubande kakhulu khona akekho ngeke ngabona umuntu egqoka ijazi elidabukile ngathi athungiwe amajazi ke athungiwe amajazi engithi manje umuntu wenzela ukuthi ubone iweather yini njengoba likhitheka kangaka njengala ukahlamba ngeke usabe lokho njani ungathungi kodwa aqala ukhothi hayi ngeke qala ukhothi wayeke iCastle Game Plug belt ikhona igambling engiyibiza ngeCasino Belt ikhona ngikhipha ngo2000 nje kuphela ekhona njengamanje iyona ngiyikhiphela abantu abafuna ukwenza igambling ake sikhulume lena yomhlabelo ufuna ukuthini kubantu abantu abaningi bagula baze bahambe ngama wheelchair abanye bahambe ngama crutches abanye baze bashone walimala wanga isukumela into yakhe njenganokuthi athole imihlabelo akhiphe la gazi eligcwele ngaphakathi nensizi ngoba kuyenzeka ukuthi omunye wahlatshwa ngomkhonto wabulawa noma ngencula mawuhlatshwe ngencula ke wonke lo wadodi wona usukuzokubulala ngoba usala ngaphakathi irastile vele leyanto umuntu uma ufuna umhlabelo wenza njani uyakwazi ufuna nje umhlabelo fonela ubaba uMavuso usho ukuthi baba uMavuso ngicela ungenzele umhlabelo ngalimala kanje ngizokuthumelela ngophepha ngo600 kuphela wow ngcono sinike inamba khehla basezokwazi ukuthola abantu noma inamba engitholakala kuyona ithi 062 322 8297 kwabafuna ukuza kumina straight la ngisebenzela khona sengiku 120 Joslovo ngegama elidala ufield
ku 120 Joslovo Street sengitholakala khona ke ukuthi nje ufuna ubaba uMavuso ngenzele i-call bese ngikulanda. Ngiyabona. La ematafuleni ematafuleni akithi yabona kuJoslov angidayisa ukwayi angithi uJoslov uqhama ngasezantsi yebo dog ukhupha ukuthi yebo uthi uma udlula kune robot yebo kufike kube irobot elingapha yebo livalile ngapha livulile yebo melivula leli livale uqhubeke livalile angithi liyavula leli livalile leli livalile leli ngesikhathi livule limuso usuyaqhubeka ke yebo ngesikhathi uqhubeka kunamatafula ngapha abadayisayo kunosisi odlula ovamise ukuphambana nawo bethi eza ngala abafana labo abakulandela bayakudlula futhi laba babili bayakudlula futhi nabo uyaqhubeka uyahamba uzofika la uJoslovo khona ngathi ufuna ukujika kodwa musukhathela ujika uphinde emuva kodwa masukhathele jika uphinde emuva ubuye kusasa utsutso ungafike egarage manje igaraji ukulibona kanje uswethu kanje ngesikhathi ulibona kunemoto engenayo ehotel yeke kodwa le ikhona ledlulayo khona ledlulayo nami lo sisomela lo yasetafuleni akithi umele ngoba khona abafuna abathengayo miyeke ungamnaki yeke lo wena kube sengathi uphotsa amehla akho phambili kunemoto ozozibona ezisanda ukudlula egarage qhubeka kodwa uma ubona usukhathele ujika uphinde uloko uqhamuke kuVictoria bakubethe engizama ukuchaza ukuthi umuntu kuVictoria egarage kushela mozambique jika phinde ufone kusasa uphinde ubuye sinike number cash 062 322 8297 uMavuso lo siyabonga kakhulu siyabonga